kushoda insuku. Uma uNkulunkulu efuna ukuqeda ngamaphupha ngavala ubude beinsuku. Baningi odokotela abalala emathuneni baze bafa bengalaphanga muntu. Kwaphela isikhathi kwaphela insuku. Ngicela ukukunikeza imfihlo, hlonipha uyihlolo yonke. Ukuzinsuku zakho zande ezweni. Angithi mina hlonipha esontweni ngithi hlonipha uyihlo yonke. Ngisho mina edakiwe, ngisho mina engakholwa, ngisho mina egqoka iphandla, ngisho mina ephaphatha efaka inyongo ekhanda, eyisangoma, ewumthakathi, enzinto yokuhamba ngihloniphela le yampunga. Ihlonipha idakiwe, ihlonipha ihlaba, ihlonipha ikhonza abangasekho, hamba hlonipha le yampunga. Utho wasezulwini kuwe namhlanje, hlonipha uyihlo nonyoko. Ngikuphi isipho nje? Kuphi umhlahlandlela wokwempilo? Umhlahlandlela wokwamhlaba. Siyathenga insuku webantu abasha. Siyathenga insuku. Insuku idayiswa yimpunga. Haleluya. Hamba onaka lo yamzala zangathuka. Akhuluma into angayihlelile. Athi owenza kanje noma ngifuna ukuthula kuthuleki. Owenza kanje yakubiza usuhamba uthi esikoleni. Athi mntana mhoza la uthi yini bathi mntana mngeke. uNkulunkulu akangibusisele wena. uNkulunkulu akangigcinele wena. Uthi uhamba esikoleni phezu kwakho. Kube khona isibusiso. Uthi ufuna leso sikhafutini. Uthi ubamba ulayini wasekhishini kodwa phezu kwakho. Uthi uyevasithi phezu kwakho. Akusangqongqozi wena. Kunesibusiso sihamba phambili. Sithi abanjena bavalelwa, abanjena bavinjelwa. Mawuphuma evasithi thole into oyifundele ayisatholakali. Uqhamuka uthwala isibusiso kuthiwa abanjena bangena la kungangenwa khona, baphuma la kungaphunywa khona. Kusukuma isibusiso sempunga endala okenzeka siyalala kodwa isibusiso asifi. Kuyofa wakubusisayo kodwa isibusiso sowabusiswayo kasifi. Abazalwane somphikisi, uyazi yini eyenza kuthi uIsrael akaphume eGibhithe yeKhenani? Ukuthi nje kunomfana owahleka uNoah, ehleka ubunqunu bakhe. Wasuka uMnoah wathi ngemqalekisa uKhanani. Wazalwa uKhanani wakhula waba isizwe, wathola izwe walima watshala. Uthe satshala kunjalo sekwafa ngisho ubaba wakhe. Kwafa wonke umuntu, kwasukumizwe elathi ngiyamqalekisa uKhanani. La yotshela abaseGibhithe wathi uNkulunkulu nezwe ngenilungisele lona. Kwasukumizwe aliphuphi izwi lempunga. Livala iminyango siwayivula. Likuvakashela siwathola ngisho umshado nomenge. Likuvakashela izwe elakhunywa umzali ungenzanga kahle athi ngiyazisola ngakutholelana. Likuvakashela usunethezekile. Lizoqala phansi liwise zonke ingange okwathatha iminyaka ukusimisa. Lisiwise zonke ubuyele phansi kwamlotha. Sonbani. Angikhulumela bese siyathandaza.